South Africa sabingelela kuphi noplani khona ngeendawo impela uthuleleni igama umphilizo ngamkhanazi sivela kwenhlangano ithuleleni organization ke ngaphansi kwengosahloko sithi ke abantu bayagula namhlanje ke sinomfowethu osambele osuka phesheya kothukela lapho esuka khona ngenkinga akabhekene nayo empilweni yakhe yesimo sokuthi izinto ezenzakala empilweni yakhe akashiqondi futhi akazazi ukuthi kwenzakalani yikho ke ethe thwele nami ngiyacela ukuthi ningilekele ngikwazi ukuthola usizo nami impilo yami ikwazi ukuthi ishintshe kukaze ngifikele lidimoni lokulemcabango lokhu lifikele ukuthi ngifisa ukuthatha impilo yami ngenxa yokuthi ke sengizame yonke into engayizama emhlabeni ukuthi ngikwazi ukusizakala kodwa ke kunhlanga ziyemuka ziphephuka nomoya ke kodwa kukhona umfowethu ke bambiza unguzunguza bamaziyo ke ngapha ngakubo phesheya kothukela sawubona unguzunguza. Yebo ninjani ngibingelele. Ngiyaphila unjani mfethu? Sengathi ngiyancenga emhlabeni ngenxa yobunzima engibhekane nabo. Unguzunguzu waziwa ngoba namagama akhe ngempela asepasini ubani? Unguzunguzu kahle kahle unkomo ngwane. Unkomo ngwane. Inkomo ngwane yebo. Ke udabuka phi kwangwane? Ekhaya isehluhluwe. Yebo. Kwamnqobokazi. Yebo. Okay, inkosi yakhe lubani? Ungwane. Yebo, isigodi. Isigodi umnqobokazi le ngakonibele. Induna ubani? Induna yethu ungwenduna uyikhali. Yebo. Manje nguzunguzu ke kade sakusixhumana nawe ke ngaze ngakuseva la ifoni yami ukuthi ubaba uthwele ngami. Yebo. Ngakuseva nje kanjalo la ifoni yami ngithi yabo. Ngoba ke ngisho ngabavezi labantu nje lababone ukuthi ngakuseva ngathini ngoba siqalela sithe ukukhuluma nawe mfowethu nguzunguzu yabo. Yebo. Asiqali manje yabo. Ngizama ukukhombisa abantu ukuthi ke bangacabanga mhlawumbe ukuthi ngiqamba manga ngithi ke yabo na ile ngakuseva ngawe nguzunguzu ubaba wami uthwele ngamseva kanje nguzunguzu from the previous conversation sibe nayo ke naye ke ngagcina ukuze inamba yakhe ingangilahlekeli kulama inbox zama ngake siwathola daily from Kothola TV. Yes okay mfethu thatha usibeke mfethu nabayeli bami emakhaya kwenzakalani? Mhlawumbe ngayiqala lana ugula kwami kungiqale 2014 bengihlala eGoli kahle kahle ngumuntu okhule eduze kababa baba wami benesikhwama sogedle ungwane ubaba wami. Yini enugedle? Isikhwama sogedle ubunyanga umuntu manje nesikhwama sobunyanga. Yebo benesikhwama nje sogedle. Okay. Lesikhwama sakhe sogedle bengithi mangihleli nobaba ngumuntu ohleze ehlele eduze kababa ke umama washona ngisemncane 93 angimazi umama. Ngisho aqhamuka ngengize ngimkhombe. Ubaba wami bengumuntu ohlezi eduze kwakhe umama beyijwayele ukuvuka ekseni njalo emasimini. Umuntu umbona kancane image yakhe angimazi nje. Mana ke muphi umama ngoba ngizothi washona mama? Yebo umama washona 93 sengisho ukuthi bekuwumuntu obejwayele ukuvuka ekseni mina ngihlala eduze kababa. Ukukhula kwami ngikhulele eduze kababa. Okay, uzalwa nini ngale? Ngo 1987. Okay. Yebo. 87. Yebo. Uqala nje ukukhula uzohlakanipha uqaqela kubani umuntu ovula amehlo kene wambona? Ngikhulele nje kubaba, ubaba bekuwumuntu obengithanda kakhulu. Yebo. Yebo. Umama engekho? Umama bekuwumuntu ovukayo ahamba emasimini abuye ntambama nje ngeke eduze kwakhe. Okay. Umama udlule emhlabeni 93 ya 1993. Umama wami ngikhathi edlula mina ngangidlaliswa ngebhayisikili esikhathi engcwatshwa. Ngangilokhu ngitshela ukuthi umama uyabuya. Ngoba thina sile yalokuzana yakudala le generation yakudala le yana le eyayinothi ithi ngisho no 6 years vele nje kuyilibalele nje. Okay. Yebo sasingahlaniphanga nje ngale gang yamanje lena ethi no 3 years azokutshela indaba. Yebo bakwazi ukubuka iTV. So ukukhulela umama wami washona. Ukushona kamama umama akazi ukuthi washoniswa yini. Wavele wawa nje egcekeni waqhuma igazi ngamakhala washona. Ukushona kamama washona wangcwatshwa. Mina ngikhula nongiyabuza uphi umama. Ngisho isikhathi azongcwatshwa uphi umama. Bathi umama wakho uyabuya. Ngithe mase ngiqala ukuvuleka amehlo. Kwathi umama wakho ngeke uphinde umbone. Ilokho ababangitshela ukuthi ukushona lokho. Njalo ukhona ubaba eduze vele anginankinga nomama ngoba ukhona ubaba eduze. Ubaba wami bekuwumuntu obejwayele ukungitshela ukuthi mina mfana wami uma ngihamba la ngifuna uthathe naso isikhwama. Uthole ngisendumbeni yakhe ngisendlini yakhe bathi intombi indlu. Oh yeah. Yebo.
ubaba wami lapha into engiyinotisayo nento engiyibonayo ube nezinto owayilanda endaweni engazazi okuyizona namhlanje sezingihluphayo. Okay. Ubaba wami lezi zinto wayilanda lezi bekuwumuntu obethi ntambama afike apheke inyama njalo ngogozwane bathi ugozwane ibhodwe elincane. Leli bhodwe elincane leli apheke ngalo ayolibeka endumbeni ntambama. Ekseni sovuka siyidle leyo nyama leyo. Kushuthi indlela alokuzana ngayo izinto zakhe. Athi mfana mangifa ufuna usala uphathe lesikhwama lesunake lesikhwama lesi angitshela lokho ke njalo. Njalo lokho angitshela lokho. Ubaba ke uhanjiswe ukuthi ngasekhaya bekubanga ubukhosi. Kushuthi ubaba wagcina wadubleka. Bamdubula ababanga ubukhosi. Ngakithi ubukhosi bulweliwe. Wahamba kubaba esikhaleni kanjalo. Ukuhamba kababa into eyinkinga kababa ubaba wami wakuhamba nami ngelinye ilanga. Kunayo lento impi le. Ngimlandile ubaba wami bekumuntu oyishayelayo kaMazamponjwana. Ngimlandile baba sihambise ekhaya bathi asihambise ekhaya ngimlande kwesinye setolo. Kanti kunabantu abasicuthele. Labantu abasicuthele laba basidubula ngesibhamu. Ekusidubuleni ngesibhamu mina vele kahlahle ngumuntu onesithunyo. Ngathi ngithi ngiyalala ngaphupha engathi siyadlala egcekeni masidlala egcekeni ekhaya kwavela guqubala izulu lashaya ilightning yashaya nje yashaya kanje eduze kwami kanje. Ngavuke ngamtshela ngathi baba ngiphupha kuduma izulu. Izulu lathi liyangishaya ngigeja. Wathi asazi mfana wami isibhamu leso. Basigeja ngeAK laba abantu. Ba kanje eduze kanje. Ngathi basigeja ngeAK. But isibhamu lenhlamvu ngathi iphuma lapha kwiAK yaphuma kwaba ile ya lightning leyana straight inhlamvu mayiphuma ivela ikhanyisa ithi kwase kungathi sokuhlwile ntambama. Sabvika nobaba sangadubleka ukuthi kanjani nama ngasi. Sagijima nobaba labantu baphuma emva kwethu sababona laba bantu. Sagijima nobaba sayindumbeni baba fika kwangicaba. Uma ingicaba baba qhubeke njalo impilo siphila lokho athi hayi mangifa nje ufuna uthunake lesikhwama lesi. Kushuthi ubaba kuhamba kwaze kwafika isikhathi wadubleka. Uma edubleka wadlula emhlabeni. Ngase ngiyahamba ngayohlala kubhuti. Ngisuka emakhaya ngoba bekunanganamuntu ekhaya umama akekho ubaba naye usedlulile emhlabeni. Oh, khona ubhuti wakho omdala kwena? Ukhona ubhuti omdala kumina. Okay. Yebo. Ngahamba ngayohlala kubhuti. Mangihlala kubhuti ngaze ngakhula ke. Ngikhule ngumuntu isikole ngasiya ka grade 11. Ukuthi kanjani ngoba ngangitshelwa ukuthi wahamba esikoleni nami ngeke ngize ngikutshele ngiyayibuza kwamanje yini into eyenza ukuthi ngiyeke isikole ngoba kufanele ngabe no grade 12 wami ngifundile ngiright. Kodwa manje sengiyabona ukuthi yilezi zinto engayifaka ubaba lezi ezingicontrola ngendlela engekho right. Okay. So lezi zinto lezi ke sengihambe zonke izinyanga lento yathula nje sonke lesikhathi isikole ngaphuma esikoleni 2007 ngaya kaMashu ngayoyizamela amatoho ithule njalo lento kwaze kwashaya u20 ngasuka kaMashu ngo2012 ngaye eGoli ngafike ngahlala eGoli mina ngumuntu oyithandela umusic eGoli vele bengiyisa umusic ngizenzela ikwaito music kodwa lento iyangiphazamisa isazi ukuthi ngivele ngidikile ngivele ngicabanga ukuthi ayikho into engiyiphilela emhlabeni ngithema sengihleli le eGoli kuthema ukuthi 2014 abafowethu engihlala nabo lana sasine company music abafowethu esihlala nabo bathi kwenzakalani kuwena ngithi mangilele ngivuka nje sengilumile bathi ngiyavuka ngikhulume into engazwakali ngihambe ngifuna ukuphuma ngifuna ukuhamba emva kwalokho ngibuyele ingqondo ngidlikize ngilume ngithi ngiyavuka ngikhathele ngilumile akwenzeki lutho ngasikhathi ngikhathele into nje efikayo ngesibhedlela eHillbrow ngifike eHillbrow bafike bangicheck yonke into yami bathi awunalutho awunasifo sokuwa wena ngiqale ngihamba izinyanga ngoba lento yayifike mhlambe njalo ngenyanga iyangibamba inkinga manje ngibamba yenza ukuthi ngiphelele uthando lokuphila emhlabeni
uma ngibamba nje ngivele ngiphelele ithemba lokuphila emhlabeni. Ngihambile inyanga kakhulu khona enye yaseMalawi bangidirector kuyo. Ngifike ngihamba inyanga ifika ithi letha imali manje. Ngumuntu vele entweni ezifana nezinhlanhla ke engiba nayo inhlanhla. Into eyinkinga imali yami iphelele ezandleni. Ngizathi ukuthi ngingaba nemali manje ngibe no 7000 manje. Kodwa ukuthi ngizothi ngwenzeni ngeke ngize ngikutshele. Uma ngigula ngitshela ukuthi ngeke ngize ngigule nginayo imali engiyibekile lana kumina. Ngihambe ngenyangeni. Inyanga sengihambile ngihambe enye yaseMalawi ngapha eyayise iDenver hostel. Ngasetshenzwa khona ngaqeda lapho ukusetshenzwa ngabonja into engihlayile egoli ngiyafa phela la. Inkinga mangigula kuvela ukuthi angibuyele ekhaya. Hayi ngavele ngathatha isinqumo sokuthi hayi ngiye ekhaya ngahamba ngaye ekhaya. Mangifike ekhaya ngifike ngahlala. Ngiyahlala ngigule ngimtshela ubhuti ngiyagula bhuti. Athi bhuti safuna siphume sihambe sibuka. Uma siphuma sihamba sibuka ngahamba ngaya komunye umama ongapha ngakithi futhi omthandazi. Wafika wangibukela. Bangithatha bayongigeza eJozini Dam. Uma bangigeza eJozini Dam ngangigqoka impahla engangigqokile. Kwathiwa lalela lezi impahla njengoba uyigqokile kanje uzofika lapha mawugeza uyikhumule zonke le impahla ihambe namanzi uphume ugqoka impahla ezintsha uphume uhambe ungabuka emuva. Bangigeza ngaphuma ngathi ngithema ngithi ngiyalala ngivele ngithi ngiyiphuphe ngisekhaya. Uma ngithi ngiyibona ngisekhaya ngifike ngibingelele ekhaya niyaphila bathi hayi siyaphila. Ngivele ngibona umfana omncane ungaka la kugqoke lezi impahla ebengiyigqoke lapha yalezi engilahle edamini ziyamlingana lo mfana. Uthe lo mfana aveleze kimi. Uma eza kimi athi hey uyangazi mina ngivele ngimshaya ngempibizane nginyanye kanje ngimshaya kanje. Ayowa kanje yayana lo mfana athatha isikhathi. Uthe mayithatha isikhathi avela abuye. Uma ibuye useyakhala uthi unyelile ngesikhathi ngimshaya. Ngivele ngimdabukele ngimlule la kuqho. Avela ejabula adlale lo mfana. Kuqhubeka impela kulokwenzeka into kanjalo. Into eyinkinga abanye abantu abafana nabantu abadala kumina abakaze bayibone lento. Manje lenkinga engibhekane nayo uma ingabonwa umuntu othize lese mhlawumbe ibona ubhuti wami alale nami ngibone la angaphuma ngespeed abaleke. Noma mhlawumbe ibone omunye umuntu angaphuma abaleke. Ngeke ngisho ngithi umama wengane zami umuntu engamphiwa isidalwa esithize ngoba kunesidalwa esingilwelayo. Ngeke ngibone ngilwa uvele qhamuka isidalwa esithize nefesi ngilwele kanjeni. Kodwa manje lo muntu angimboni. Utho mhlawumbe qhamuka umuntu okade nje wayidlule emhlabeni. Isidalwa sakomalume kusho siyangilwela. Kufana bekade ngahamba emhlabeni. Lokugula kwami ke lo ngihambe ngitshela abantu yazi ngiyagula. Ngahamba ngaya kwenye indawo eJozini ngayofemba. Yena ukufemba? Ukufemba ufika uhlale ukuhlola. Kodwa lokuhlola wena osukungihlolela ukhuluma njengalomuntu okufanele angitshele indaba zami. Right. Odlulisa istory kumina. Ivele ivuke lento ithi ayithi laba sigulisayo wena. Awona sazogula wena, ogula uzofa. Yo. Angitshela ukuthi lo muntu siyagodola. Uma sigodola kanje sicela ukuthi usakhele indlu, usithathe usibeke lapha yana. Uzokwazi ukuthi ube right. Wangitshela wathi igama lakho ubani. Wathi wakaNdlovu kaMalume koBaba. Ngahamba ngathi ngiplanile ukuthi ngifuna ukwenza lento le. Ngabuye ngathi hayi ngakhuluma nobhuti hayi ayikho right lo nto ubani lo. Ngahamba ngaya kaNdlovu. kaNdlovu kwakunomalume abadala. Kunabantu abadala bakhona, ogogo abadala, ugogo omunye base athi bakhasa. Ngambuza sawubona uyamazi ubani? Wathi asimazi lo muntu la ekhaya. Ngabona ukuthi ngizothatha into ewrong ngiyifaka endaweni ewrong. Ngayeka kanjalo. Ngaqhubeka ngagula. Kinga mangigulile ngivele ngicabanga ukufa, ayikho into engicabanga ngiphelele ithemba. Mina ngumuntu oactive, ngumuntu owayebhemela insango, iganja. Ngumuntu owayebhemela ugwayi. Decide ngathi yazini awuthi ngiyeke insango ngoba egcineni mangibhema insango ngicabanga kakhulu ngizokwenza thatha isinqumo esirong.
ngayiyeka ngaphinde ngabuyela ngaphinde ngadecide ngathi quit ngayiyeka from lapho ngase ngiyeka nogwayi utshwala ke ngangivele nginenhlanhla ukuthi ngasheshe ngahluleka vele etshwaleni ngayeka utshwala so ngumuntu ophila naleyo nkinga leyo ke lezi inkinga ezikumina lezi iyinkinga lezi ezenzo ubaba wami kule ngekhwama zakhe yiyo ke nje lento engigulisayo ingigulisa kunzima ayichazeki lento uyabona njengoba ngiyilana nje kuthange bengigulile isingibambe emini lento le kade ngangibambe emini lento uma ngibuya mhlambe ku night shift ade ngiyobamba mhlambe kwetoho ngibuye ku night shift ngithi ngiyalala vele kungibambe emini ngithi ngiyaphaphama sekuyinkinga into eyinkinga ngedwa umama wengane ule emakhaya mina ngila eBay angiboni ukwenzakalani ngingakuwela embedeni ngiyophuka ngekhanda ngithi ngiyaphaphama sengiphukile ngine injury enzima la unyaweni lana ukuthi ngakhahlelani ngangenzeni angiboni le nto ingozi kangangokuba ngingaba umuntu egoli ukuthi ngiphume umama wengane ekhona ngimbizile ngathi ngicela azongigada umama wengane zami ngaphuma ngahamba ukuthi ngabuya kanjani angazi uthi uma wengane ngathi mangibuya ngamtshela lalela ungavumi ngihambe yezwa kusho lento kahle kahle into efuna ukungiphumisa uthi mangikhuluma izinto eziyilimi engazwakala engaziwa so sengihambile inyanga angisaze nima ngithi ngihamba inyanga ithi nginika umuthi ngivele ngikule kakhulu uma kungigulise manje ngivele ngibe dizzy ngikhohlwe nokuthi olesingaki ngibe inkinga ngalendlela ukuthi uthi uyangidlalisa ngumuntu oactive angaphuzile mina ngiactive kodwa uma ngingabanjwa yilento ngivele ngibe dizzy ngenye indlela uthi uyangikhulumisa ngivele ngingabe right ngizwe ukuthi angikho right uyabona ngizwe nje ukuthi angikho nje right nje uthi ukhuluma nami ngiyacabanga ngizwe ngathi ngifuna ukushayeka phansi lokucabanga kakhulu ngize ngibone yini ngiyibuza ukuthi kwakuvele kudaliwe yini ukuthi ngizohlupheka kanjeni emhlabeni yibo ubunzima bami engibhekane nabo lo so ngamanye amazwi ubaba wakho izinto zakhe wayishiya kuwena ziyaqhilaza manje ubaba kahle izinto zakhe wayishiya kumina noma wayishiya athi ayitshela ukuthi ngangumuntu noma wayishiya ngokuthi angicabe ziqhamuka ukuthi zingilwela ngale nto izimpela lezi ngelinye ilanga ngeke ngathi ngithi ngilele zavele kwafika abanye bathi lalela yazi na uyeke ukuhamba ukukhuluma ngathi wena ngikhulume ngawo ukuthini ngaxolisa ngale ndlela eyinkinga ngaxolisa wangixolela lo muntu wayesengitshela umuntu wathi lalela wena yazini uyakhumbula kudala kuba sengathi kudala ngumuntu owaye ekade ehleli phambi kwendumba ngigawula umuthi wathi lo muntu uyakhumbula kudala uhleli la ugawulela umuthi kanje sathi siyafika washo ukuthi baba wakho ufuna isilwane esifana nawe uyabo ngizwe ngishaya uvalo ngibona amagama lezinto amagamazo engeke ngizamanye ngiwabiza amagama ngoba amanye kuqanjwe ngayo izinto engazazi amagama ngibona amagamazo lawo okwakuyindumba khona indlu le yemithi seyawiswa kwayobekwa kwenye indawo kwayokhandwa kwenye indawo round kwaqukulwa imithi yakhe leyo yayobekwa lapha kodwa inkinga enkulu ilapho kwakuyindumba yakhe khona kuvele kuvukele yandumba leyana iyo ke indumba leyana eneyinkinga eyenza ukuthi ngigqilazeke kanje ngiyazi ukuthi njengoba ngikhuluma kanje umuntu noma abantu abanye ama family members ami noma abantu abaseduze kwami bothatha sengathi yini ngihambe ngikhuluma public into eyenza ukuthi ngikhulume public ingoba lento engizwa inzima ngeke ngisho ngithi lento engizwayo angifisele umunye umuntu ngoba angasithatha isinqumo khona isidalwa nje singilwelayo mina khona isidalwa singilwelayo ngeke ngisho ngithi le mali lese ngihambe ngikhipha kangaka la ngathwasa khona kwakhishwa inkomo ezu3 agijima ngayogidisa ubungoma nginabo ubungoma mina into enginayo isithunywa phela lokho engazalwa nginakho ngikwazi ukuthi ngiphuphe ngeke ngathi ngithi ngiyalala ngabona ngitshela enye indoda ngithi yazini mina kahle isithunywa sami besikwazi ukuthi singibonise into ngithi ngiyalala ngiphupha into after 3 days vele yenzeke manje inkinga sengiphazanyiswa yile zinto
ngavele ngaphaphama. Azikulala lezi zinto. Lezi zinto ke ekungilaleni nakho kokunye bese ngikhohliwe. Ngivele kwesinye isikhathi ngithi ngiyalala ngiphuphe ngilele nentombazana. Ngithi ngiyaphaphama, hawu sekonake. Kase ngikhohliwe le nto leyo. Leyo nto ke ngithi ngiyazama ukuchaza athi omunye umuntu hayi le nto vele inokwenzeka nathi sizinokuyibona le nto lena. Kodwa le nto iyenzeka. Ene le nto mangithi ngiyabuka kudala yayenza ukuthi ngivele ngenze ngibe ngathi ngumuntu odubile nje. Ngidinwe ngathi ngidinwe ngize ngidinele ngisho umndeni wami. Abantu abaseduze nawe labo ozwana nabo ngokuthando azibalali bona bayaphazamisa ukubalala. Umuntu eseduze kwami nginomama wengane zami. Umama wengane zami ngendlela esengithandane naye ngayo. Ngikhuluma each and every day ngisho ngithi ngifuna ukuya kubo. Ngeke ngisho into eyinkinga kulento le yiyo lento ephazamisa uthando lwami naye. Uma thuthu uyalala ebusuku aphuphe thiwa athi uyafika kumina ngithi mina hamba la mina nanga umuntu wami ngithandana naye. Uyabo? Aphuphe kwesinye isikhathi kahle enye into bese ngikhohle ukisho ekhaya elikhulu la ubaba wangishiya khona sengiphumile. Ngathi hayi ngeke. Ngithi ngiyalala ebusuku kuthiwa lalela phuma la uhleli khona usentuthwini. Ngagcina ngadecide ukuthi awuthi ngiphume la ekhaya mina. Kodwa bakhona abasele ekhaya abanganankinga abayibonayo. Mina inkinga yami iyodwa. Ngathi ngithi ngiyalala kwathi waphuma la uhleli khona. Bangitshengisa na la efanti ngakhe khona esengakhe khona. Ngibeke u-one room khona. Ngaphuma ngaya lapha yana. Ngisesekhaya umama wengane zami bethi mayingivakashele ekhaya elikhulu. Ake aphuphe ngathi yimi lo ngiza kuyena ngizoyijabulisa naye. Ugqoke njengami lo muntu yonke into mayithu hawu akumina lo. Amphebeze yabona. So sengishola ukuthi naye lento iyamgqilaza. Kodwa ke ngeke ngisho ngithi lo muntu lo yana ukuba kuthiwa umuntu engawe ngivele ngithandane naye nje kufanele abusehambile. Yeah. Kodwa hayi uyabekezela kusho khona isidalo esathi njengoba uzothwala umzimba obunje awukube seduze kwa ngoba naye uyanginika ithemba athi ngelinye ilanga mhlambe kuyolunga. No. Yebo. No, kubhlungu uzunguzo siyadabuka ngosikuzwayo sosilandisa khona. Mhlambe ke usizo oludingayo olukanjani njengoba uze kuthina kaThuleni? Usizo njengoba ngize la kaThuleleni ngeke ngathi ngithi qaphu nabafowethu. Kwaba khona abanye abathi hayi asike isidingo sokuthi uyokhuluma public. Kodwa ekugcineni ngisithathile isinqumo sokuthi awuthi ngizokhuluma public. Ngoba ekugcineni akayazi into engizwayo. Uma ngase ngimboleke umzimba wami 1 week noma 1 month, hayi angathi hayi ngiyangalela ngingazi khona. Ngoba akukho right. Abantu bathi bajabulile la wena ubhizi uyayibuza ukuthi Nkosi yami. So usize engilifisa lodwa. Lento mayingivuka angiyiboni mina. Ngivele ngiphenduka lento bathi ngiyasabisa mayisingivuse mayingivukile. Ngenza izinto engaziwa angiyiboni mina ngibona lutho. Ngifisa umuntu ongangizamela indlela ukuthi angisize akwazi ukuthi akhulumise lento kumina. Lento manje uma ethi ungithinta ngenduka ngithinta ngazo kwamanje ivuka ikhuluma isho ukuthi ubani iphumaphi ifunani kwenziwe njani ukuze ihambe. Ngifisa umuntu ongangisiza kanjalo akhipha into kumina and mayisekhishiwe lento ngizobona ukuthi lento ikhishiwe ngoba ekugcineni lento sengihambe ngahamba ngize ngixabane and enye into enginakile inyanga ngafika ingiqale manje ithi yangisiza. Jike ngathi manje sekhonto engiyenzile sesingathi siyaxabana engathi kunjani omunye ubhekele izo lezi zinto lezi. So ngathi ngithi ngiyalala ebusuku ngatshela kwathiwa lalela hamba la enkonzweni ngiyinhlalisuthi manje. Awu yebo ngiyinhlalisuthi manje ngatshelwa kwathiwa ngithe ngisemncane vele bengumuntu ogqoka umNazaretha ngiyele esontweni ngihlala la eChesterville. Ngabuye nami ngangenwa istage ngashiya phansi ngabeka ekhaya izinto bayithathi umNazaretha wami isihlabelelo sami kwayihambela. Ngithe mase sengikhulile ke manje sengixawe lezi inkinga bangitshela ebusuku ngilethe hamba enkonzweni.
ngahamba enkonzweni ngithe mangihamba enkonzweni kwakhona mangithi ngihamba enkonzweni mangithi ngibuya ngizolala kwathiwa fanele ngabe kade weza lana enkonzweni ngiyiphuphe sihleli kanje sigqoka ingubo ezimhlophe sonke engathi kuyagidwa ngiphethe ubhoko lwami lana ngiphethe ini khona umuntu ohleli la eduze kwami engathi siyadla la masidla kanje ubhizi lo muntu ungipenda ngalokudla ungcolisa ngalokudla engubeni ugqoka ingubo emhlophe naseceni kwami shothi yizo lezi zinto so sengishola ukuthi lezi zinto zilwa nami ngahamba ngaya kunyazi ngafike ngaguqa phambi konyazi ngalwa impela bangavumi ngasho ngathi ngicela ukuya kuyena ubaba ngafika ngamtshela baba ngihlushwa yilwane zasekhaya lezi ilwane zakababa lezi ilwane zingiphilisa kabuhlungu zenza ngenye indlela ebusuku ngibhizi ngavuka ngikuxoxela indaba ngicela lezi ilwane zihambe phezulu kwami wangihleka wathi ngitshele ubantu ilwane lezi ngasho ngathi ngiyayibona ebusuku wangitshela inkosi ngibusise ziyohamba lezi ilwane ngadedeleka ngahamba ngayobhabhatiswa ngabuya ngakhipha bonke ubuhlalo into yayikumina la ngakhipha wonke ubuhlalo imithi yayisekhaya leyana eyayiseyindumba yami ngashiya kanjalo ekhaya emzini la ngihlala khona kulomuzi omusha akunandumba akunalutho ayitshela ngifuna imithi lana yebo so sengisho ukuthi lento lena ngafikelwa yinto ethi uma ngilala angifake ifoto lento ingiklinye ngifake ifoto okuthanga ngithi ngiyaphaphama ifoto seliqaqekile la liqaqeke ilokuzana hayi ubuhlalo le ndawo le le glass le hayi le iglass le ngoba vele ngiliphethe ngicela ukubonisa ngithi ngiyaphaphama kade ngilele ngiphaphama ifoto seliqaqeke lento le kanje ngiyabona sengifaka ubuhlalo bodwa ngiyibuza ukuthi yini lene eqaqa ifoto la so lento ingiklinye ngifake ifoto ngayibuza ukuthi yini lento ingiklinye ngifake ifoto kanje vele ngiyabona ubukhulu bonyazi ngoba ngiyaguqa njalo ngiyakhuleka ngafike ngasho futhi nasethempelini kwathiwa ethempelini hamba usebenzise imithi othi mase usebenzisa imithi umsubuya ngapha uhlambuluke bese ungena ethempelini so yilokho ngisebenzisile imithi hayi akuqondani akuqondani ngiyafa ngifuna uqamba amanga no siyazwana nawe ngozo cha ngakucela nje ukuthi ke naba abantu belalele ungacela nje usizo kulaba abazi ukuthi abalakho nabo bangakwazi bakulekele bese ushaya mhlawumbe inamba yakho ucingo la bangakuthola khona bethu yebo mhlawumbe ngibingelele kuyithuleleni neSouth Africa yonke bengicela Nkosi yami ngiyacela ukuthola usizo umuntu ongangisiza akangithule lo mthwalo lo ngoba umthwalo lenguthwele kungaphezulu kwamandla ami ngisho ngithi angimfisele omunye umuntu ezwe lento ngoba ngeke azayimela ngathi ngeke ngiyahamba mina ngake ngaze ngasho ngathi kuba kuthiwa ngesibhamu ngabe sengenza into ewrong ngalesa sikhathi kusangiklinya ngale yandlela kodwa since ngaye ethempelini ngiyazizwa ukuthi hayi ngcono kabi ungazibulali nkonzo no sengisho ukuthi isimo engisuke singifikele akukho lula vele ngeke uvele ukuthi uyayibulala sengisho isimo lesi engisuke ngibhekane naso yabo so sengisho ukuthi bengicela iSouth Africa uma kukhona umuntu ongangithula lo mthwalo angithule lo mthwalo ekungithweni kwakhe lo mthwalo akezwe lento ukuthi iphumaphi lento ifunani akakhulume nalento le ekumini kwabadingayo ke mhlawumbe abavela ukuthi bangakwazi ukulekela bangakuthola lapha bafa mhlawumbe kubantu mhlawumbe abangidingayo abangangisiza bengicela ukuthi bangithinte kule number ka Vodacom yebo mnotho 079 4083219 iphinde bafa 079 4083219 bazothola bani bazothola unkomo akangwane odume noma waziwa ngenguzunguzu yebo sabanga South Africa naloku udaba likamfethu ke onkomo mfokangwane unguzunguzu ke acela usizo ngale nkinga seyichazi lokuthi ubhekene nayo mhlawumbe ke nguzunguzu ke kukhona okunye mhlawumbe okugcina ufisa mhlawumbe ukuveza ngaze kuvala ngaphandle mhlawumbe obona ukuthi khona ufisa ukuveza
Mhlambe engakusho ukuthi bengicela ukusizakala. Bengicela ngempela ukuthola usizo. Okunye futhi engifuna ukukucela ukuthi mhlambe nakwabanye abantu engifisa ukudlulisa for i-generation kubantu abanezikhwama noma abahamba bayolanda izinto ezindlela zomdonso. Bengicela mina ngokwami hayi ngoba mhlawumbe ngithi ngumuntu omotivator noma owenzani, kodwa bengicela ukuthi ngiyacela ukuthi into elandayo ucabangele nesiphetho sayo, ngoba ekugcineni ubunzima engengibhekane nabo nginezingane zabafana ezimbili. Ngike ngisho ngithi uma ngithi ngiyayibulala ngalento izingane zami kusala kwenzakalani, ngoba nazo lento izodlulela kuso. Zobe sezithi ubani zabona ubani. So bengifuna ukucelela abantu abasebenzisa imithi noma abantu abasiza abantu ukuthi indlela abasebenza ngayo Nkosi yami abake bacabangele isizukulwane, ngoba lobunzima engibuthwele bunzima ngoba angibazi. Ngangcono ukuba kuthiwa washo ubaba wathi senza nje senze nje senze nje, futhi lapho ngabe ngathatha isinqumo esirong ngoba wahamba naye ngalindelanga emhlabeni. Lokho okwenza ukuthi kusasa ngisizakala ngoba ngangizokwenza ngendlela asho ngayo kwenzeka inkinga futhi esingazazi. Ilokho ebengicela ukudlulisa South Africa kubalaphi bendabuko. No, kulungile ngiyabonga Ngozongozo. Nami sengivale mhlawumbe lapho lokugcina. Ngoba njengoba ngisho ukuthi kade saqala ukukhuluma nawe Ngozongozo. Qala ngonyaka odlule ukukhuluma nawe Ngozongozo. Yebo. Maningi ama conversation ami anawe sinawe akhona la. Yebo. Ukhuluma iqiniso lonke Ngozongozo wale njalo noma khona iqiniso yilo lonke nje ngilikhulumayo njengoba linjalo ukuthi inkinga yenziwe ekhaya. Inkinga yenziwe ekhaya inkinga. Hayi ngoba ngithi ngixeka abantu. Akekho umuntu ongathi ubaba wakhe wangenza ukuthi ukuba kuthiwa lezilwane azingenzi kabuhlungu azingiphilisi kabuhlungu kanje, bengeke ngize ngithi ubaba wahamba walanda izilwane. Egcineni ziyangiphilisa kabuhlungu izilwane. Fanele ngisho ngithi ubaba izilwane zakhe namhlanje zingiphilisa kabuhlungu. Ongezwa oyimember noma oyisihlobo sami obona sengathi mina ngisidomi noma ngisilima ngokuthi ngikhulume lento engiyikhulumayo, kodwa egcineni ngiyasho ngithi uma ngake ngimboleke lo mzimba angasho ukuthi ngihamba nawe mfowethu. ikhona ingcebo bababoye nayo. Ubaba wayenganancebo. Ubaba into yayenzeka kudala into enganginothisa khona ungadubuleki. Yebo. Ngisho ngathi umuntu kanje eduze nesibhamu ageje nje njengoba ngisho nami ngagejwa AK ikanje umuntu ekanje kanje. Okay ngwa. Yebo lokho bengunotice. No hayi. Hayi. Alikho Hilton bengithi nje ngibuza lokho ukuthi ke usubeke konke office ukuthi yabona ukuthi lokho usukuveza kuthina kaThweleni kuyiqiniso ngoba linjalo ngoba ngiyalikhumbula phela udaba lakho sixoxa nawe last year ngithi yabo ngaza ngathi no sizolithole ithuba sikubona but usufikileke sakunika iplatform engicelayo nami kubantu bonke abalanda inhlangano eThweleni nabangaba nosizo ukuthi ke bavele emnikwethu bakulekelele ngoba inamba yakho ocinga uyishiyile bakwazi ukuthi bakuthinte bafo. Yebo. Yebo cha angazi. Yebo ngajabula nami. Umthembe noJehova wakho lobumphethe lapha esikhwameni nje. Yebo hayi ngimthemba impela futhi. Futhi ke ukhona kunina ngapha ngaphesheya kothukela. Ngimthemba impela ngimthemba ukudlula konke. Okay. Ukuthi ngoba ngiyazi ukuthi ayikho imlingo mhlawumbe uyena othe hamba lapha namanje. Yebo. Kunjalo impela. No hayi alikho elibi emnewethu ngoba vele ngisabele ekhaya. Yebo ngibuyela eBay. Ngathi sasakubambezinela ngaliyashona no. Siyabonga South Africa ke naloku daba senizivulekela mfethu ke mina ke Mthuzwa Mkhwanazi ngiyabonga ithuba nonke ke nezindlebe zinenisipha zona namehlo enenibukela ngawo. Sibonga nesupport nje nalonke uthanda sinikeza lona ke nangumfethu Ngozongozo sevele kwalindlela udaba lakhe. Siyacela kongamlekelela avele ke asize lo mphefumulo ongenacala. Ngiyabonga. Nisale kahle emakhaya.